uma sikholwa bazalwane sisindisiwe sabantu abafisa ukubona uNkulunkulu. Nikhona abazalwane? Masikholwa nje sisindisiwe sabantu abafisa ukubona uNkulunkulu. Zikhona izinto isithe esisebenzisayo ukusiphazamisa ekuboneni uNkulunkulu. Kodwa inhloso yethu enkulu ukubona uNkulunkulu ngolunye usuku. But ngiyacela namhlanje ke sibheke enye izinto eziphazamisayo kakhulu ekuthena abantu babone uNkulunkulu. Okuyinto ye-pride. Hallelujah. I-pride noma idemon le-pride, idemon elimbi kakhulu kumakholwa ekufanele ukuthi ulwe ngayo yonke indlela ongalwa ngayo ukulisusa idemon le-pride eduze kwakho. Nikhona abazalwane? Ngiyakholwa ukuthi masiphuma la namhlanje le ndaba yokuyikhukhumeza, ukuyiphakamisa, impakamo, ukuzazisa, ukuzidla isuke kithi, ngoba yenye izinto isitha esisebenzisa kakhulu ukuphazamisa ecebeni likaNkulunkulu. Ngiyacela sifunde incwadi Izaga chapter 11. Cela ungifundele sithembile Izaga chapter 11. Mawunganqalela nje ku verse 1 muso ivale ku verse 2. Isilinganiso esikhohlisayo siyisinengiso kuJehova. Lithi iBhayibheli isilinganiso esikhohlisayo siyisinengiso kuJehova. Isilinganiso esikhohlisayo siyisinengiso kuJehova. Uma siphila kubalekile ukuthi sizazi ukuthi siyobani, singafuni ukuzenza izinto esingezona. Nikhona abazalwane? Singafuni ukuzenza izinto esingezona, ngoba lithi iBhayibheli isilinganiso esikhohlisayo siyisinengiso kuJehova. Isikali esikhohlisayo siyisinengiso kuNkulunkulu. Kubalekile ukuthi sazi ukuthi asiyilinganisi even nanoNkulunkulu uqobo lwakhe. Kubalekile ukuthi uma sinesivumelwano senza noNkulunkulu sime kuso singagudluki kuso. Sanibonani bazalwane? uNkulunkulu sinesivumelwano naye njengebandla lakithi Ark Fellowship Center International ukuthi ngo-8 o'clock siyakhonza la, and uNkulunkulu is here waiting for us. But impakamo yethu yasenza ukuthi sithi uNkulunkulu akasilinde thina siyofika emva kwakhe. Ayikho into ebalekile njengokuthi uyikale kahle ukuthi uyikhumbuze ukuthi wena ubani, yena uNkulunkulu ubani. Ngo-April 2023 sikhulume nani kakhulu la, sakhuluma indaba kaLucifer. Sambheka uLucifer noNkulunkulu emazulwini. Sambona uLucifer eime ukuphakama, aphakamisa isihlalo sakhe asibeke endaweni elilingana nekaNkulunkulu. Nani la? Sanibonani bazalwane? Ngethemba lokuthi abaningi bethu bazoshintsha, uNkulunkulu simbeke ngaphezulu thina sehlele ngezansi. But isikhathi esiningi abantu bayathanda ukuyibeka bayilinganise noNkulunkulu. Awusanibonani bazalwane? And bangabi namahlelo ngalokho. Izolo besemgcwabeni lapha ya sifike nonkosikazi seyiqalile nje inkonzo yomngcwabo, but I felt very bad
ukungena emngcwabeni ngifica umengameli esengaphakathi mina ngisengaphandle. I felt very bad. Nikhona abazalwane? Ukufika nje ngifica umengameli esengaphakathi ngilandela ngemuva ngathi yazi. Hallelujah. But khona abantu abakwenza day in day out angabi namahloni futhi. Hallelujah. Mhla kwathiwa kusasa kuze umengameli wezwe la ungabona abantu bangavuka la ekseni ngoba bazi ukuthi kuze umengameli wezwe, kodwa mhla uzohlangana noNkulunkulu awunandaba ukugcina isikhathi sakho sesivumelano sakho noNkulunkulu. Yini yenza lokho? Impakamo nesikalo ikala ngaso nokala ngaso uNkulunkulu uyibona wena ungaphezulu kukaNkulunkulu. Hallelujah. Ezinye zezinto ezisehlelayo akusizona izinto ezidalwe uSathane. Mase sikholwa uSathane akanamandla phezukwethu. Hallelujah. Oh yes, uSathane akanamandla phezulu ngoba siyakholwa thina sisindisiwe. You will be shocked one day ukuthola ukuthi ama challenges obhekene nawo uSathane wayengenamandla phezukwakho. Kodwa wena oyiqhathe noNkulunkulu. Awusanibonani bazalwane? Wayilinganisa noNkulunkulu wayikhukhumeza wazenza ongaphezulu kukaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli isikali esiyinkohliso siyisinengiso kuNkulunkulu. Angisazi isikalo ikala ngaso wena uthi uyikala ngasiphi. But uma uyikala ngendlela ecorrect uNkulunkulu is happy ngawe. But now uyikala ngendlela wrong lithi iBhayibheli namhlanje kuyisinengiso kuNkulunkulu. Funda. Kepha isisindo esiyiso siyintokozo yakhe. Lithi iBhayibheli isisindo siyiso siyintokozo kuNkulunkulu. Ngamanye amazwi mawuzazi ukuthi ubani uNkulunkulu is happy ngawe. Khona izwi eliseBhayibhelini elithi ungajahi ukuyohlala ezihlalweni eziphambili. Niyalaza ngithi bazalwane? Lisho ukuthina, lisho ukuthi zibheke wena ukuthi ubani mhlawumbe leya ndawo reserve abanye. Bathi ku-end up kuliwa ama-ashelwa nabazo angisho la kuleli bani ngisho kwenye indawo. Ama-ashelwa nabazalwane umzayise ngiyayithatha le ndawo. Lithi iBhayibheli isisindo esi-correct oyibeke kuso uNkulunkulu is happy. But esi-fake uNkulunkulu is not happy. Ngisho ku-social media uma umuntu ozohamba ushutha iy'thombe ushuthe ngathi uyovula nje imoto engeyona yakho. Mngani ngicela ungishuse ngathi ngiyayivula. No, iBhayibheli lithi isikalo ikala ngaso. Nasi wrong siyisinengiso phambi kaNkulunkulu. Even ku-social media mawuzobona abantu abadala ama-senior evangelini enza noma imaphi ama-mistakes wena uhambe kwi-social media yo-rebuke abantu abadala isikalo ikala ngaso. Mawuyikala ngesikalo esi-wrong lithi iBhayibheli kuyisinengiso kuNkulunkulu. Kukhona amaphutha abantu abangaphezu kwethu ekufanele ungangeni kuwo. Ungafuni ngisho ukuthi uzudedela ukuthi ukuphawula ngakho ukuthini ukuphawula kwakho ngalento ngoba lithi iBhayibheli kuyisinengiso kuNkulunkulu mawuzoyikala ngesikalo esi-wrong. Pride. I-pride yakuthatha ikubeke la ongafanele ukuthi uhlale khona. Kuthiwani? Lapho kufika ukuziqhenya, kufika nehlazo. Kepha kwabathobekileyo ukhona ukuhlakanipha. Lithi iBhayibheli lapho kufika ukuziqhenya. Ngamanye amazwi once waba umuntu oyiqhenyayo ihlazo liyalandela. Khona iculo saselicula kudala lalithi zithobeni ebusweni benkosi iyakuniphakamisa. Abelungu bona bathi the way up is the way down and the way down is the way up. Hallelujah. Lithi iBhayibheli lapho kufika khona ukuziqhenya
ihlazo liyalandela ngamanye amazwi wayiphakamisa ikhona into ezokwehlisa meselithi kepha kwabathobekileyo kukhona ukuhlakanipha ngamanye amazwi umuntu okhombisa intobeko kune wisdom kulo muntu nikhona abazalwane umuntu one wisdom noma umuntu okhombisa ukuthobeka lithi iBhayibheli kunobuhlakani kule nto ayenzayo ngisho ngathiwa ubani ngisho ngathiwa umkhulu kangakanani kodwa intobeko kubalekile ukuthi mayibe khona nikhona abazalwane abanye ukumbona nje ezoshintshana nomunye la beshintshana nje ngemic umbona indlela ayihlwitha ngayo le mic ayikhombisa ukuthobeka ikhombisa ukuthi remember ngingaphezulu kwakho kukhonzwa nje la kukhonzwa ngoba kuyona yonke into esiyenzayo ayikho into ebaluleke njengokuthobeka masifika thina sithatha imic kumuntu sifike sibambe ngezandla zombili wena uza sibona likhulu la khonza yini into eyenza lokho ipride because mangase kube womunye umuntu ozoshintshana naye ngemic ungakhombisa ukuthobeka kuye kodwa ngoba yilo ukhombisa ukuthi ungaphezulu kwakhe awumthinta umakhelwane ngathi kushiwo wena ke la you remember that day Mark bazalwane asibeke phansi ukuyikhukhumeza asibeke phansi impakamo awungifundele kaJakobe chapter 4 verse 6 James chapter 4 verse 6 inhloso yethu ukuthi fanele sibone uNkulunkulu but izikhona izinto ezingenza ukuthi sesikholwe kangaka singamboni uNkulunkulu singajolanga singenzanga lutho kodwa nje siphakeme because impakamo uNkulunkulu akayifuni kodwa unika umusa ngokwenezela ngakho uthi uNkulunkulu umelana nabazidlayo kepha abathobekileyo ubapha umusa lithi iBhayibheli uNkulunkulu umelana nabazidlayo ngamamazwi God is against the proud nikhona abazalwane ngamamazwi once waba proud automatically God is against you once you are proud uNkulunkulu is against you uNkulunkulu umelene nabazidlayo meselithi kepha abathobekileyo ubapha umusa hayi mina ngiyawufuna umusa wokuthobeka nikhona abazalwane oh yes mina ngiyawufuna umusa wokuthobeka uma kanti ukuthobeka nje kukodwa kwehlisa umusa Nkosi ngisize ngiyawudinga lowo musa and wena ophakeme uNkulunkulu is against you ngamamazwi anything that you do usathana kanamandla phezukwakho but uNkulunkulu uqobo lwakho yena against wena ngenxa nje yempakamo nisekhona namhlanje ukhona othanda impakamo la hawu ngathi ngikhuluma nebandla eli right la ukhona othobekile la ukuthobeka ku-attracta umusa mawufuna umusa kuNkulunkulu thobeka mntaka baba awungifundele uPhilip chapter 2 Philippians kwaba sePhilip chapter 2 ungifundele uverse 3 sithembele ningenzi lutho ngombango nangodumo lwezwe kepha ngokuthobeka
ningenzi lutho ngombango nangodumo lwezwe. Ningenzi lutho ngombango nangodumo lwezwe. Kunabantu asebephilela i-content. Mawufuna ukuthola ama-likes ku Facebook, delela abafundisi lapha ya. Ngoba uyazi ukuthi baningi abangani bakhe abangakholwa enisebenzela umbuso ofanayo abazofika banyusa ivolume lapho nyusa ivolume enimbuso omunye nabo. Ningenzi lutho ngokodumo lezwe. Mawuzoqala ushayela izandla abantu abangakholwa esenzweni sakho osenzayo nasentweni oyishoyo, azikahle ukuthi usuthola udumo lwezwe. Ngisho ngathi ubani la wenzeni umzalwane noma umfundisi, mukhulekele kunokuthi uyithathe uyise ku social media. Sonke hleze sinento esingayiphawula ngento. Iqiniso lemsulwa nje, sonke sihleze sinento esingayiphawula ngento. Kodwa khona into ongayiphawula kumzalwane oyedwa ungayisi ku social media. Nikhona abazalwane? Okhona into ongayixoxa nomngane wakhe iphelele lapha indaba, ungayithathi uyise ku social media. Mawuyisa ku social media inhloso yakho iyini? Akubona ukuthola udumo lwezwe, ukuthi uvunywa abantu abangakholwa ukuthi hayi cha hayi siyanibona niyakholwa, hayi thina hayi siphetho sibanibani iy'nkunzi. Wena ufuna ukubizwa ngenkunzi wena. Abantu abawayo akungabi into yakhe sekufanele uyithathe uyixoxela abantu noma ukhulume ngayo kubantu usashilo vele wayethi wenzani. I don't think ukuthi amazulu asuke ejabule njengawe makukhona umuntu owayo. Abantu abawayo irresponsibility yethu ukuthi sibakhulekele baphinde bavuke futhi. Ingakho iBhayibheli lithi ungathokozi ngokuwa kwami sitha sami. Ngoba noma ngiwile ngizovuka kodwa. Noma ngawa kayisikhombisa ngiyovuka futhi kayisikhombisa. So uma umuntu ewile namhlanje aphindwa wawa kusasa aphindwa wawa esawenzekayo u5 wena usuhamba ukhuluma ngaye. Asodlala bona phela bahambe bewa njalo bethemba ukuthi bazobuya bazoyihlambulula. No, akubona kwakho ukujaja abantu. Okwakho ukuphila impilo yakho babone ukuthi kuyaphileka ukholwa usindisiwe. Ngoba lithi iBhayibheli ngesilinganiso linganisa ngaso nawe uyolinganiselwa ngaso. Ngesikalo kala ngaso nawe uyokalelwa ngaso. Ingakho lithi iBhayibheli ungayihluphi ngokwezwi osesweni lomfowenu kanti wena uyabugongolo lonke olukolwakho. Angisho ukuthi abantu abenza wrong siyabakhuthaza abantu abenza wrong. Kungcono kuya kumuntu owenza wrong uthi mzalwane akuhanjwa kanje kunokuthatha ukuthi singadlala ama worship thina basidumisela lapha ngelinye ilanga bayaphuza utshwala or benza u1 no 2 no 3. Indlela eright ukuya kubo kwabantu ukhulume nabo ubone ngeke baze bakuzwe kunokuyithatha into uyenze yomhlaba wonke. Mangaka ama mistakes uwenza wena. No ngisho lo oseduze wakhe ngisho wena. Ngicela ungithintele yena uthi usho wena umfundisi. Mangaka ama mistakes uwenza. Siloku sinethemba nje ukuthi uNkulunkulu uyophinda kuvuse futhi. Usawe kanye, hayi usawe kabili, hayi usawe kathathu, baphinda kuvuse futhi. Uthiwani? Kepha ngokuthobeka nishaye sengathi abanye bakhulu kunani. Lithi iBhayibheli kodwa ke okungenani shayani sengathi abanye bakhulu kunani. Ngisho kuthiwa uyayibona ke mhlawumbe uthi umkhulu ke mhlawumbe ke ngandlela thizeni kodwa shayani sengathi abanye bakhulu kunani. Ayikho level ye respect efika lapha.
yokwenza abanye babe bakhulu kunawe. Oyiphakamisa uzokwehliswa kodwa ozokwehla uzophakanyiswa. Angifundele kwabase Roma chapter 12. Romans 12 ungifundele uverse 16. Manibe inhliziyonye. Kushiwo thina ke bazalwane, kuthiwa masibe inhliziyonye. Njengoba sila uNkulunkulu ufuna sinhliziyonye. uNkulunkulu ufuna sinhliziyonye. Kade kangisho lento ukuthi kwa management kuthiwa ayifunakali lento ebizwa ngegroup think. Bayazi abenza management. Ayifuneki lento ekuthiwa igroup think. Kufunakala wonke umuntu aphawule ngokwakhe, wonke umuntu abe nombono wakhe. It's true ngokwaka management, but in the church kufunakala wonke umuntu abe inhliziyonye. Nikhona abazalwane? Sibe inhliziyo fana. Ngoba mase inhliziyonye khona izinto ezizokwenzeka noma khona izinto ezenzakalayo. Kuthiwani? Ningazindli okuphakemeyo kodwa yaneliswani ngokuphansi. Ningazindli okuphakemeyo kodwa aneliswani ngokuphansi. Uma kuthiwa uku-worship team ubekelwe u-team leader wakho, respecta u-team leader obekelwe yena. Ungamelani naye noma ufune kube wena team leader. Ngisho esontweni angiye emsebenzini la osebenza khona. Emsebenzini la osebenza khona, mawuno supervisor wakho noma imanager yakho, respect that person. Ngoba ubekwe uNkulunkulu ukuthi abe lapho la ukhona emsebenzini, akulead emsebenzini. Ngoba ezinye zezinto uNkulunkulu azenzayo nako nje ukuthi uyibambile ini art of following. uNkulunkulu uyakwazi ukubheka emsebenzini la usebenza khona ongaphambi kwakho uyamlalela yini, ukuze abone ukuthi even kwi ministry uyomlalela yini umuntu ongaphambi kwakho. Yini nimelene no supervisor benu? Indlela enengibuka ngayo. Umphathi wakhe emsebenzini mhloniphe. Ungafuni ngisho ukulangazelela isikhundla sakhe. Momthandazela umfisela okuhle, uNkulunkulu ila azokunikeza khona. Lithi iBhayibheli awamukela umprofeti, angithi egameni lomprofeti uzothola a prophet's reward. That position you can only get it mawumthanda lo oyikuyo njengamanje. Umkhulekela, umsupporta, uma umelene naye awusoze. Awulazi lathula ibandla. Ngisho ngeza la kuthina uthe umphathi wami umelene nami ngicela ningikhulekise. Siyokukhulekisa thina kanti uNkulunkulu uthi nje principle ayibambile, ubamba iprinciple errong umzalwane. Akaqala ayohlonipha emsebenzini qala. Andukuba ngimnikeze lento ayifunayo. It's true khona abaphathi abamelana nabasebenzi, it's true into engesibalekele. Kodwa wena mawuzodlala yakhe indima, musuyekela uNkulunkulu adlale yakhe. This battle is not yours. It's the Lord's. Lempi akusiyona yakho ingeka Jehova. Mawuzoyeka impi uyekele kuJehova kulwele, uNkulunkulu uzokulwela impi yakho ngendlela yakhe. Kuthiwani? Ningazishayi abahlakaniphileyo. Ayikho into eyingozi njengomuntu oyishaya ohlakaniphileyo. Ingozi even in the church. Akekho umuntu oyingozi njengomuntu, okay, lithi iBhayibheli oyishaya ohlakaniphileyo ukuze ulizwe kahle umuntu oyitshela ukuthi uhlakaniphile. Akekho umuntu oyinkinga njengomuntu oyitshela ukuthi uhlakaniphile even in the church. Sithi sikhuluma kanje ebephethe ipeni elibovu. No, lokho akushoyo kumfundisa kukho right.
ayi right ke la right la ayi no la akekho right sithi siphuma inkonzo abe etshela abangani bakho no lokhuyana kushilo bengekho right yini inkinga uyishaya ukuthi uhlakaniphile nako nje bazalwane maningi ama mistakes ayenziwa abantu mabela ngaphambili. We all make mistakes. Nawe wake wadideka ngelanga uthi ushu Elisha washu Eliya yabona into kaNombani le ukwenza imistakes leyo mistake akufunakali ke wena clever wasesontweni uphume la usutshela abantu akuyena uElisha lo Eliya lo yaya singaya kulona khona mistake umuntu ayenza la ngaphambili iphinde futhi click again asala ngaphambili ukuthi yazi ngenza mistake but ukuze inkulumo yakhe iflowe ungabusabuye bazalwane ngiyaxoxa ngoba le ndaba yokubexolisa njalo nayo vele ayikho right. Hallelujah. Lo ayitshela uhlakaniphile hayi kuyoba into amengayo isonto lonke. Umuntu oyitshela ukuthi uhlakaniphile uyingozi mawusondelene naye baleka ngoba lento iyathelelana uzokuthelela. Futhi ngesikhathi ecriticize abanye kuwe uthe suka kuwe eyocriticize wena kwabanye. Phela akwazi kunjalo amahlangene sicriticize abathize ube uyibuza ukuthi mina akangicriticize yini mayesehlangene nabanye. Hlezi sisho ukuthi wonke umuntu nabantu abathembayo njengoba wena uthatha inkokhelo zabantu ezixoxela abangani bakho bathembayo nabo banababa babathembayo abayofika babaxoxele futhi. Yabo lento ethi ngitshela wena ngoba uwena ungatsheli umuntu naye lo unabantu ongoba uyena. Awumthinta umakhelwane nje makhe hey wake wangigila yakhumbula kayalaka. Yonke indaba ekushisayo mayikushisa wena wayixoxela omunye mucabanga ngingayeka kanjani kumshisa yena ishise wena njengoba ishise wena definitely nomunye uzomshisa nawe uzoba nowakhe amethembayo azomxoxela yona. Hallelujah. Lithi iBhayibheli asingayishaya abahlakaniphileyo. Lithi asaneliswe yilokho esiyikho nalokho esinakho. Angifundele iZaga chapter 29. Ngifundele 23 wakhona. iZaga 29 verse 23. Ukuzidla komuntu kuyamthobisa kepha onomoya othobekileyo uyazuza udumo. Lithi iBhayibheli ukuzidla komuntu kuyamthobisa ngamazwi mawu proud uNkulunkulu uzokuthobisa uzokwehlisa mawuphakama uNkulunkulu uzokwehlisa. Awiphinde futhi ukuzidla komuntu kuyamthobisa ngesikhathi uzidla uthi uNkulunkulu zidle wena mina kodwa ngizokwehlisa ziphakamise wena mina ngizokwehlisa. Ekubeni kwami ebandleni nasekukholweni I've seen a lot of people bephakama abantu ngeke wabona abantu bephakama and kunezinto abantu ababephakama babezisho kukhulwa nje namhlanje uyayibuza engabe baphi engabe uphi usibani bani abanye uthola ukuthi uzothi umuntu mawuthinte lesandla sami yabo lesandla lesi once wathinta lesi sandla sami awusozo afana naqala.
kukhona izinto ekufanele ukuthi ungayiqhathi noNkulunkulu ngazo. Lithi iBhayibheli uJesu wamelana nempakamo, akazange azaphakame. Lithi wathe uNkulunkulu kodwa wathi akusikhona. Haleluya. Wangafuna ukulingana noNkulunkulu. Lapho wayenalo ilungelo ngoba vele kade uNkulunkulu. Kodwa lithi iBhayibheli wayithoba kwaze kwaba sekufeni. Mase lithi yebo ukufa kwesiphambano. uJesu uma ayithoba uNkulunkulu wangafuna ukulingana noNkulunkulu evele lingana naye uNkulunkulu. Niyayizwa le nto? Asifunda amahubo ivesi lokugcina. Nginethemba nje lokuthi abazalwane bayayizwa lento. Ngoba lento esikhuluma ngayo into ekufanele ukuthi kusiza. Akuyona imessage ejabulisayo le. Akuyona imessage enqakisayo. Akuyona imessage egxumisayo. Ngisho amen uphele endleleni la. Kodwa inhloso ukuthi asilunge. Ngoba kona kumnandi ukhola abantu abaningi kangaka. Kodwa ngelinye usuku umuntu uyokhala uma efika ezulwini bengekho laba abantu abaningi kangaka. Kufanele ukukholwa kwethu kube ukukholwa ukuthi ngolunye usuku sifuna ukubona uNkulunkulu. Futhi ngaba kuhle kakhulu mangase simbone siphelele. Although ngale ayikho iArk Center International ngale. Kodwa ngiyacabanga nje mhlawumbe uzoba nawo umuzwa wokufisa bapho sibani uyabona sesingale. Angisho kunjani, ngisho sobe sibheka abantu bethu ngale bamabandla ethu. Kodwa nje kunayo into ethi engathi sonke singambona uNkulunkulu. Ngoba lithi iBhayibheli ukuzidla komuntu kuyathobisa. Kepha nomoya othobekileyo uzuza udumo. Into enikezana udumo umoya othobekileyo. Kungathi kancane kancane uhamba utshela abantu ukuthi uyangazi mina ngubani. Uyinkinga umuntu. Uyangazi mina ukuthi ngubani. Ebebuza omunye mhlawumbe ongaphezulu kwakhe. Hallelujah. Asibeke phansi impakamo. Ngelinye ilanga saye saya komunye umcimbi wesinye isikhulu esiphezulu njengengize ngishisho ngegama. Uma sifika la kulomcimbi uma wayekhona unkosikazi wayekhona nabanye bomndeni. Sasifika late. Masifika la sifika late umcimbi usewuqalile ngoba sasitsheso soye ekhaya. Sifike ekhaya mhlawumbe mase kusuka wonke ke nathi sibe ingxenye. Mase sifika umcimbi sewuqalile. La emcimbini itende lihlukanisiwe kunamamakhi amaningi la mase itende lihlukanisiwe. Kukhona umphakathi ohleli uthe shaye. Mase kuba khona ama VIP ngala. Manje mawungene ngala emphakathini awube sakwazi ukujombela kuma VIP. Nikhona abazalwane. Hayi manje phela thina ngeke fanele siye lapha sibiziwe la thina. Ayisithi siyakocela la ema security. Ayegadile amaphoyisa SAPS. Hayi bathi hey angeni la. Hey sithi sisaxayekile ayo hey angeni. Kanti sizothi masithi hayibo nangu lo esize ngaye la. Usaphumile nje kushuthi uyochitha amanzi la. Uyalandelwa inqwaba abantu. Ikhulu lezi ngezwe ngoma. Emmemeza ngenze ngisho ukuthi wathi. Sasikhona. Wabetshela laba wathi vulani la vulelani laba hawu vulani. Uyazi lo kade kuvalele siwamba umbuka.
muntu ohlele eduze kwakho ombukela phansi awubazi ubudlelwane bakhe noNkulunkulu. Mhlawumbe ezinkingeni zakho zonke mhla wathobeka waxoxa ngalomuntu ohlele eduze kwakho ngoba khona abanye ngisho kuthiwa yithi kumakhelana ayibukele nje. Mhla waxoxa kulomuntu oseduze kwakho mhlawumbe uyena oyokunikeza isolution yezinkinga zakho. Inkinga yakho uphakeme. Ngisho uxoxa naye ucriticize umfundisi meshumayela phambili. Lo muntu uyimanager ngeke akufake ngisho emsebenzini ngoba uyofika ucriticize yena uma ekubona ucriticize abangaphambi kwakho. Impakamo ingozi kakhulu. Impakamo iyakwazi ukukuvimbela ezintweni lezi uNkulunkulu akuphe zona. Ngicela ukunixoxela abazalwane la engisebenza khona le nkampani engiyisebenzelayo inkampani ngangisebenzele enye inkampani private sector. Bayazi abazalwane abadala la isonto ngangisebenzele inkampani private sector. uNkulunkulu wangibusisa ngisebenzela yona ngakwazi ukuthi ngibe nomuzi ngisebenzela yona ngaba nonkosikazi ngisebenzela ngithe nje mangiqeda nje ukuba nonkosikazi kwasuka insizwe yayidlalela la keyboard yakaNcube uMthoko. Wathi uMthoko hey Mli lapha yana kuyaqashwa lapha engane baba ngiright kabi lapha la ngisebenza khona izinto zingihambela kahle kuhamba kahle konke ngimbalekele yinjalo beba ngithi hey baba ngolunye usuku wangifonela wathi ukuphi ngathi mina ngila kwami wathi ngiza lapho manje ana impela ngahlala ngibuza uzofunani uMthoko futhi mefika baba thathi certificate sakho sa matric thathi into thize thathi into ethize ayi ngithi awunakho manje angisakwazi ukubaleka usengifikele khona ngathatha wathi lapha yana kuvalwa ngo12 lapha shesha ngihamba ngiyayihudula ngambe ngithi phela ngiright bazalwane ngithi bazalwane ngiright la ngisebenza khona ngisebenza right anginankinga angifunela utho lwamuntu angifunela utho ngisho lwakhe asambeni sahamba ngaba ngiyayihudula nje uthi phuthuma baba kuvalwa ngo12 lapha usuku lokugcina namhlanje lokuapply hayi sahamba futhi wathi nje so ngene ngoto enyama hayi sahamba yabo nje nami ngiyayibuza kodwa uMthoko ngoba ngisho nala esontweni la esontweni mina ngangine responsibility yokubaholela yabo impakame inkinga kabi impakame ngakwenza ukuthi nikhona bazalwane ngayihudula ngamlandela safika khona ngo10 to 12 angikhohle 10 to 12 usifika welanda yonke into bhalala ngixa ukuthi uMthoko kodwa wangihlupha kangaka uMthoko ngihlupha kangaka ngabhala nami mangihleli la ngizothi umuntu yami naseko kwesi9 ngiapply athi mina kade ayikho yonke lento nami ngiyasho ukuthi engathi ngangaba khona ngisho inhliziyo engathi ngaba khona ngithe ngisho ngabe ngibizwa habo ngathi uMthoko ngibiziwe lapha still angifuni njalo ngaya mangiya kusenziwa lento physical assessment futhi uNkulunkulu uyakwazi ukuthola usefit ngempela ngangifit kakhulu ngaleso sikhathi yonke into push up sit up kunedolobha njalo lapha isidumbu esibanja kuthiwa ukuze mawuhamba nomuntu wakho uhamba no partner wakhe emsebenzini edutshula fanele ukwazi ukumbamba kanjani ngasibamba ngandizana ngasithola sengilapha ngaphesheya hayi ngabona bonke bethi ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukuhlelela uyazi ngeyilanga uzongabi fit njengoba siqhuma imkhaba nje hawu ngempela ngabizwa nakhona futhi angithandi ingqondo kumina yavuleka mase ngibizwa okwesibili emsebenzini la engisebenza khona ngiyi-unionist ngiseyinyonyaneni sa-attend umhlangano okwakuthiwa iChina is taking over iSouth Africa zonke iy'nkampani ey'khiqiza lo mkhiqizo esiwenzayo zingase ayila ngabona khona imani kanti kwenzakalayo ila engase nami sengibheka ifoni yami ukuthi ngithintwa nini ngagcina ngiqedele ngempela zonke into zakhona even ngiye ekolishi uyena wayengitshela ukuthi zonke le list onikezayo ukuthi phathe afika wathatha lonke iphepha lelo wathi badlala ngayo la ungakuphathi lokho ngamlalela bazalwane ngase ngithobekile
konke aqesha ngakuthatha njengoba wathi yabona ukuthi kuthiwa umshini okugunda ungawuphathi ngathi wathi yabona uzohlala 1 week uyoza sekuduma imishini la emabhangalweni kanti naye wathi uphathe ngangiphatha zonke into athi angiyipha ngisho engabhaliwe la ngiyeka zonke into athi angiyeke eyingekho la ngangiphethe isikhwama sami esingaka kanti kuthi kwehliwe emabhasini bekuthiwa umuntu akababe umthwalo yakho ugijimana ababephethe amanegeshi nganqwaba ngiphethe isikhwama sami esingaka unyaka uphelanga inkampani engisebenza kuyona yavala unyaka awuphelanga inkampani engisebenza kuyona yavala njalo umangaliso ya njalo mangidlula ngakhona ngiyangisebenza la njalo hleze baba hleze umtshela lento ukube angithobekanga ngalalelwa umthoko ngaqhubeka nokuphakama ngabe namanje mhlambe ngihlele ekhaya umuntu oyisolution yempilo yakho is there sitting next to you but umbukela phansi Amahubo 106 verse 16 baba nomhawu ngoMose eKamu nango-Aroni wena kohleli lapho phansi ngisize ngento eyodwa ungabi nomona nabantu ababekwe phambi kwakho wena kwi-community la uhleli khona emsebenzini la usebenza khona esikoleni la ufunda khona ungabi nomona nabanye abantu kuthiwani nango-Aroni ongcwele kaJehova umhlaba wavuleka wamgwinya uDathani wagqiba iviyo lika-Abiramu kokheleka umlilo eviyweni labo niyayazi le ndaba bazalwane niyayazi le ndaba niyayazi ninganginikeza 5 minutes sibheke nginayo into ethi ngenzeka mhlawumbe khona abangayazi kanti is very important Numeri chapter 16 le ndaba into eyenzeka ngempela le asinikeza yona la uDavid yenzeke kuNumeri chapter 16 ngicela nje ningiphe nje isikhashana sengoba fanele ngabe ngiyagoqa manje but nginayo into ethi mhlawumbe mangase sibheke le ndawo indabana ethe kuba yinde mhlawumbe ungase usizakale wena awuqale kuverse 1 uKhora kaJesihari kaKhohathi kaLevi kanye noDathani noAbiramu amadodana kaEliyabe noOni indodana kaPhelethi amadodana kaRubeni bathatha amadoda uKhora wayeyilevite wayephuma ozalweni lukaLevi niyazwa bazalwane uLevi uNkulunkulu wayethe wonke ama-Levites iwona kufana seve kuma-tabernacle angithi bazalwane ama-Levi iwona kufana asebenze ethempelini wona kufana bama-asha iwona kufana zonke lezi zinto ezenzayo ethempelini kwakuwama-Levi but lithi iBhayibheli uKhora wavukwa umona ngenxa yamanye ama-Levite akubo okuMose noAroni bona ababekade benikezwe umsebenzi indlu yabo yayikade inikezwe umsebenzi ongaphezudlana kwalabo bama-Levite uNkulunkulu wayethe noma beyama-Levite bonke kodwa umpristi fana aphume kulendlu siyezwana bazalwane lithi iBhayibheli bavukwa umona one day kuthiwa benzani bathatha amadoda bamvukela uMose benabathile baqoqa amadoda bavukela uMose mhlawumbe wena njalo enkampanini la usebenza khona okwazi ukuthatha abantu uvukela abaphathi bakhe emsebenzini qaphela awubazi labo bantu ukuthi bane relationship enjani noNkulunkulu kuthiwani babantwana bakwaIsrayeli abangamakhulu 250 bathatha 250 yeah izikhulu zenhlangano amanxusa ebandla amadoda adumileyo bangathatha abantukazana bathatha labantu abaqavile esizweni sakwaIsrael bathatha abantu abanohlonze esizweni sakwaIsrael abawu 250 yes
babahlanganyela oMose noAroni lithi iBhayibheli bahlanganyela uMose noAaron ya bathi kubo sekwanele okwenu lokhu inhlangano yonke ingcwele bathi lalelani weMose noAaron umfowenu sikhathele manje nina siyalingana sonke la akekho omkhulu kunabanye singcwele sonke la ngesikhathi sikhishwa eGibhithe Mose sasithembele kuwena nomfowenu uAaron kodwa namhlanje uNkulunkulu singcwele sonke la siyalingana sonke la yamazi umzalwane siyalingana sonke la udangerous umqaphele uzokuqhatha noNkulunkulu ya bonke bayo noJehova ekubo nisiphakamiselani pho bathi niphakamiselani ngoba uma umuntu ephakanyiswe uNkulunkulu miyeke uNkulunkulu amphakamise ungamehlisi wena umuntu kanti uphakanyiswe uNkulunkulu nikhukhumezelani Mose noAaron ngoba sonke la siyalingana sonke singcwele ya phezu kwebandla likaJehova na uMose esikuzwile wawa ngobuso bakhe wakhuluma kuKhora nakulo iviyo lakhe uMose akangayithatha light lento lithi iBhayibheli esezwile amazwi asho uKhora naleli qeqebana lakhe waya kuye uKhora wathi Khora uyenzelani lento yenzayo lento yenzayo iwrong ya wathi kusasa uJehova uyakwazisa ukuthi ngubani ongowakhe nokuthi ngubani ongcwele uMose wayazi kahle irelationship yakhe noNkulunkulu ukuthi yena ungokaNkulunkulu and umfowabo uAaron ungcwele so uthi uNkulunkulu kusasa uzosikhombisa sonke ukuthi ubani ongowakhe futhi ubani ongcwele because uAaron wayekade umpriest kuyena kufanele ukuthi enze umsebenzi othize ukubayela uNkulunkulu nikhona abazalwane so bobabili uAaron nomfowabo uMose banomsebenzi othize in the church noma ebandleni likaNkulunkulu noma kwinhlanganyela kaNkulunkulu but laba bantu bamelana nabo kuthiwani amsondeze kuye Yeah. lowo ayakumkhetha uyakumsondeza kuye uNkulunkulu uzosinikeza uma ihlokoza lokhu yena uzomsondeza eduze kwakhe ya yenzani lokhu zithabatheleni imicengezi yomlilo uyisebanikeza iadvice thathani ke manje imicengezi yomlilo nihambe ya wena Khora neviyo lakho lonke nifake kuyo umlilo nibeke impepho kuyo phambi kukaJehova kusasa kuyakuthi umuntu amkhethayo uJehova abe ngcwele sekwanele okwenu madoda kaLevi sekwanele lenxushunxushe niyenzayo akuvele kiwe kumayihlokoza kiwe kuNkulunkulu enzani umnikelo kuNkulunkulu niyoshisa impepho nishisela uNkulunkulu ukuze uNkulunkulu umuntu ongcwele uzomkhomba uNkulunkulu ya uMose wathi kuKhora ake nizwe madodana kaLevi kuyinto encane yini kini ukuthi uNkulunkulu kaIsrayeli unahlukanisile nenhlangano kaIsrayeli nithatha kancane ukuthi nikiwe nani responsibility yenu niyizinto ningama-asha nenza u1 no2 no3 why nikuthatha kancane lokhu uNkulunkulu aninikeze kona why nixabana noNkulunkulu na thiwa wanisondeza kuye ukwenza inkonzo yethabanekele likaJehova nokuma phambi kwenhlangano ukuyikhonza nokuthi ukusondezile wena nabafowenu bonke amadodana kaLevi kanye nawe na senifisa nobupristi futhi na ngalokho wena nalo lonke iviyo lakho nimhlanganyele uJehova uthi weKhora wena neqeqebana lakho lonke nimhlanganyele uJehova webazalwane kukhona abantu olwa nabo kanti awusalwi nabo sewulwa noNkulunkulu that is why kubalekile ukurespecta each and every person okhona la abanye bahleli phansi abakaze bayithinte ngisho imic kodwa ngecebo likaNkulunkulu in 5 years time in 10 years time uNkulunkulu unecebo ngempilo yabo once abahlukumeza wena umelana necebo likaNkulunkulu awusakubonani bazalwane uyamagina yini umuntu oyengahlukumeza uJosefa noMaria bephethe umntwana uJesu ezelwe wayekwenzani uNkulunkulu kubo khona uJesu emncane ezelwe uNkulunkulu wayekwenzani kwabahlukumezayo thiwa noAaroni uyini yena ukuba nikhonone ngaye na sengaze ngikhale ngoAaroni nyamazi umfowenu njena ya uMose wathuma wabiza oDathani noAbiramu nababa amadodana kaEliyani bathi asikukhuphuka baphuma ngaphansi kokhalo likaRubeni lapho kuyinto encane yini awuphinde uverse 12 lo yebo awuphinde futhi because uverse 12 is very important kubazalwane awuphinde futhi uMose wathuma wabiza oDathani noAbiramu amadodana kaEliyabi bathi
asikukhuphuka. uMose othunywe uNkulunkulu ukhola inhlanganyela yakwa-Israyeli ubiza these two uthi wozani la sixoxeni webakwethu bathi laba asiyenzi leyo nto. Webazalwane ayikho into ebaluleke nje uma unikezwe i-instruction ithathu uyenze njengoba injalo. Amen wena mncane. Thiwa Kuyinto encane yini ukuthi wasikhuphula ezweni elivame ubisi nezinyosi ukuba usibulale ehlane. Usuyazenza nesikhulu phezulu kwethu. suzenza isikhulu phezu kwethu. Ngicabanga ukuthi laba baku-worship team bona bayazi kakhulu le ndaba. Ibona balwa kakhulu laba ku-worship team ukuthi uthuthu kancane kancane bathi thina ngesikuzwa wena. Thina solalela ubaba malunga kuphela hayi wena. Usufuna usiphatha uzenza isikhulu thobekani. Nilalele. Noma ngabe kuphi la ubekwe khona thobeka ulalele lo osuke kuhola la even ehomeselling lalela. Siyezwana bazalwane ngoba laba bantu uNkulunkulu usuke ababeke la ababeke khona ngokwenhloso yakhe. Mawumelene nabo umelene naye. Mawumelene nabo umelene naye uNkulunkulu. Thiwa Futhi awusingenisanga ezweni elivame ubisi. nalento wasikhiphela yona eGibhithe wathi uyosingenisa awusingenisi nakhona siphele 40 years manje udlala ngathi siyehla senyuka la ehlane ya Awusinikanga ifa lamasimu nelezivini. ya Uyakubhoboza amehlo alabantu na? Asikukhuphuka. asi Umose wathi ukuthela kakhulu wathi kuJehova unganaki umnikelo wabo. lithi iBhayibheli uMose asuka kakhulu waya kuNkulunkulu wathi Nkosi unganaki umnikelo wabo naye inkinga naye indaba uMose akasho ukuthi baba baqalekise uthi kuphela umnikelo wabo ungabanaki ungawunaki ngoba kukhona into ekhona ngomnikelo wakho mawunikela uNkulunkulu meke wanaka umnikelo wakho ubhoboka izinto ezinkulu kakhulu awusanibonani bazali uhleba lokho kwenzayo wenza uNkulunkulu angawunaki umnikelo wakho ngesikhathi uzonda wenza uNkulunkulu angawunaki umnikelo wakho. uMose wayazi kahle kamhlophe ukuthi impumelelo yalabantu ilele kuthena uNkulunkulu angawunaki umnikelo wakho. Nawe Mose ungaboni labantu uthini uMose? Angithathanga nayinye imbongolo. Uthi uMose angikaze ngenze lutho lubi kubo. Futhi angilimazanga namunye kubo. Angikaze ngibenze lutho lubi ngoba ayikho into eyingozi njengokuhlukumeza umuntu ongakwenzanga lutho. Uyazi umuntu uma seya kuNkulunkulu esathi Nkosi angenzanga lutho kubo azi kahle kamhlophe ukuthi akenzanga lutho awusanibonani bazalwane ngosu kumelana nomqashi wakhe emsebenzini engakwenzanga lutho kukhona izinto ezizoblockeka iprogress yakhe izoblockeka ezweni lakomoya wena uzukhala ukuthi izinto zimelene nawe kanti wena uqale wamelana nomuntu ekufanele ngabe usebenzisana naye ukufeza icebo lenkampani. Thiwani uMose wayesethi kuKhora wena iba nayo yonke inhlangano yakho phambi kukaJehova kusasa. Khora ngoba engathi awungilaleli awufuna ungilalela vele uthathe yonke igroup yakho ya siye phambi kaNkulunkulu ya wena nabo no-Aaron naye uzothatha naye ayoma naye phambi kaNkulunkulu ya thabathani kube yilowo nalowo umcengezi wakhe womlilo. wonke umuntu akayoshisa impepho manje ashisele uNkulunkulu ngoba uyingozi khona abantu endlini kaNkulunkulu abazazi bona ukuthi ibona kuphela abangcwele omunye umuntu akekho ngcwele. No la endlini kaNkulunkulu khona umuntu ozazi ukuthi ukholwa kakhulu yena ngaphezulu kwawo wonke umuntu. Ake siye kuNkulunkulu-ke manje sonke siyoprove ukuthi kukhona abantu abahlezi njalo omunye umuntu umeke wathi kuthi awukholwa wena thula wena thina sikholwa kakhulu kwesinye isikhathi awukuthobeka ukwehlele ngezansi ake nje uthandaza umthandazo wakho nesicelo sakhe enkosini ke kubonakala ukuthi uNkulunkulu uzozwa bani. Nibeke impepho kuyo. Nilethe phambi kukaJehova kube yilowo nalowo umcengezi wakhe. Imicengezi yomlilo engama250. Nawe futhi noAaron kube yilowo nalowo umcengezi wakhe. uAaron against 252 abantu ya. Base bethatha kwaba yilowo nalowo umcengezi wakhe womlilo. Akekho umuntu oyingozi njengalabantu abawu250 ababhizi balandela uKhora uzazi kahle ukuthi akekho ngcwele akabekwanga uNkulunkulu uthenze lento le 250 cishe ngathi ithwala malokhuzana yazi i200 ibhizi nayo iyalandela ilandela into engayazi lithi iBhayibheli funda bafaka kuyo umlilo
babeka impepho ngaphezulu bema ngasemnyango wetende lokuhlangana kanye noMose noAaron uKhora wahlanganisela kubo yonke inhlangano ngasemnyango wetende lokuhlangana inkazimulo kaJehova yabonakala kuyo yonke inhlangano inkinga inkazimulo kaJehova ivele yehle kuyona yonke inhlangano nawe uzuyibona ukuthi ugcotshiwe ngempela kanti cha mase kuthiwa kususa uAaron la lenkazimulo kaJehova beyingeke iziyehle for the fact that uAaron ukhona ubona wena ngathi izinto ziyenzeka ngalento sukuyishilo wena uzibona ukuthi hey khamba kahle akukhonto ehamba kahle mangase kuthiwa kususa lo muntu uNkulunkulu amzwayo uyoyibona ufana nobani funda uJehova wayesekhuluma kuMose nakuAaron wathi zahlukaniseni nalenhlangano lalela ngibambeke lemzalwane lithi iBhayibheli uNkulunkulu uMose wayesekhuluma kulabo ababonayo ukuthi bahamba ngasesayidini lakhe ukuthi zahlukaniseni nalenhlangano khona abantu ekufanele siphile nabo bese bakhona isikhala esiqhelayo khona kubona because khona izinto ezothi mase zenzekela bona zikufice nawe ukhona kulezi insuku la uzwa kuthiwa isigebengu kudutshula isigebengu lapha nakwenza ukuthi lapha nakwenzeka ukuthi awuke kuthiwa uvakashele leso sigebengu uyobanjani uyoyithola nawe usuthela amachaphazela yini indaba usuke watholakala uyobonakala uhamba nawe umuntu kuzokuthiwe nabo naye lo kanti wena ubuyihambe khona abantu ekufanele sisuke eduze kwabo ukuba ngibaqede ngokuphazima kweso bawa ngobuso babo bathi uNkulunkulu wemimoya yenyama kukhona abantu esibanxuselayo khona abantu esibanxusela njalo sisinkosi awumnikeze another chance Nkosi awumnikeze another chance webazalwane khona abantu esibanxuselayo Nkosi give them another chance Nkosi please Nkosi please Nkosi umuntu ayibona isikhathi siqhubeka ayibona lento asuke yenzana engqondana nayo right kanti ayikho right ingenxa yomusa kaNkulunkulu ophezulu kwalomuntu amzwayo uNkulunkulu thiwani sithembile kona umuntu munye uthukuthelele Nkosi sengibona umuntu oyedwa vele uthukuthele inqaba yonke yabantu na uMose enxusa kuNkulunkulu thiwani uJehova wakhuluma kuMose wathi yisho kuyo inhlangano uthi khuphukani ngasekamu likaKhora nelikaDathani nelikaAbiramu uMose wavuka waya kuDathani nakuAbiramu amalunga akwaIsrayeli amlandela wayesekhuluma kuyo inhlangano wathi mina ngithanda laba abamlandelayo uMose because uMose mayithatha step mlandele ungasali nabantu abarong awusanibonani bazalwane lithi iBhayibheli amalunga kaIsrayeli amlandela uMose kuthiwani sithembile wayesekhuluma kuyo inhlangano wathi ake nisuke ematendeni alabantu sukana eduze kwalabo bantu sukana eduze khona abantu ekufanele usuke eduze kwabo izinto zakhe ayilungi nje uhamba nabantu abarong izinto zakhe ayilungi ushunene esikoleni nomgroupano wrong ushunene nabangani abarong abamelene nothisha enhlizweni zabo abathuka uthisha onifundisa imath no wonder imath uyifeyila kangaka mhla wasuka kule group yakhe emelene nothisha wemath awukusuka ubongeke uqala uyiphase le math thiwani sithembile ningathinti lutho olwabo khona abantu afanele singathinti lutho lwabo khona abantu makuthiwa ningathinti lutho lwabo ngesikhathi samanje se-technology ekufanele ngisho esefake into yakhe ku-Facebook esethi ungayi ngisho ko-like ngoba uzoyithola ususheba baqaphaza kuthiwani funa niqedwe ngezono zabo zonke kungenzeka nichelwa amachaphazela niqedwe ngezono zabo zonke na thiwani base bekhuphuka ekamu likaKhora nelikaDathani nelikaAbiramu nxa zonke oDathani noAbiramu baphuma beba ngasemnyango wamatende abo kanye nomngabo ayikho into ebuhlungu njengokuphuma komuntu oyithembayo kodwa engathenjiwe amazulu lithi iBhayibheli baphuma nabo ngicabanga babekokomela bangaphambi kwetende labo umuntu nomuntu ubize nomndeni ungafaki ngisho umndeni wakho kukhona izinto zasesontweni ekufanele ungayixoxeli ngisho umndeni wakho uzoyifaka zingangeni baphuma ngicabanga babekokomela akukho eBhayibhelini lo babekokomela ngicabanga babekokomela enomndeni wakhe wonke umuntu la kuthiwani sithembile
namadodana abo nezingane zabo. Namadodana nezingane zawo umuntu umile la ya phambi komnyango. uMose wathi niyakwazi ngalokhu ukuthi uJehova ungithumile. Na umthandazo kaMose uthi uMose nizokwazi ngalokhu ukuthi umuntu ongithumela uJehova. Uthini? Ungithumile ukwenza yonke lemisebenzi. Lemisebenzi engenzayo angenzi ngengqondo yami, angenzi ngokwazi kwami, ngithunywe uNkulunkulu njengoba ngisebenza. Uthini? Ngokuba angiyenzanga ngowami umqondo. Angimenzi ngowami umqondo. Anything esithi yenzani bazalwane, asiyenzi ngowethu umqondo. Uma uNkulunkulu ekholela ukuthi awusenzi lento engithume yona, hayi bazalwane, uNkulunkulu wenza noma yini ukukususa lapho la okhona. uNkulunkulu wenza nebona uNkulunkulu ukuthi awenzi correct, awenzi right, uNkulunkulu will remove you anytime. Kuthiwa uma labantu befa ngokufa kwabantu bonke noma behlelwa ngokuhlelwa abantu bonke, uJehova uyakube kangithumanga. uthi uNkulunkulu Jehova mangase laba bantu laba bafe ngendlela enormal, hayi kuba ngithunywanga uNkulunkulu. Uma bengafa ngendlela enormal, hayi kuba ngithunywanga uNkulunkulu. Uthini? Kepha uma uJehova edala into entsha, uNkulunkulu mabefa dala into entsha baba. umhlaba uvule umlomo wawo. Vula umhlaba umlomo wawo. Ubagwinye kanye nakho konke. Umhlaba ubagwinye nakho konke kwabo. Bashone besezwa endaweni yabafileyo. Yes. Niyakuqonda ukuthi laba bantu bamdelele. Uthi lapho ke niyaqonda ukuthi laba bantu abadelelanga mina kodwa abadelela uJehova. Ngoba mase siya kuNkulunkulu asiyingathi siya ngaye. Uthi Nkosi, le manager yami emsebenzini ayideleli mina kodwa idelela wena. Sezona bazalwane, khona izinto efanele kuNkulunkulu ungayi ngawe ngoba wena uweak, wena unamandla kodwa iyangaye. Kuthiwani Sithembeni? Umhlaba wavula umlomo wawo. Wabagwinya nezindlu zabo. Nabantu bonke bakaKhora nempahla yabo yonke. Kodwa Jesu lithi iBhayibheli uNkulunkulu wavula umhlaba, uvulela abantu abaphakamile bathi sesiyalingana manje la sonke. Uvulela abantu abathi Mose umsebenzi wakho sewenzile, siyafana manje. Uthi uNkulunkulu ngifuna ukubakhombisa ukuthi asifani. Lithi iBhayibheli wavula umlomo womhlaba, wavalela bonke laba bantu obuhlungu nemndeni wabo wonke nezinto zabo zonke nempahla yabo yonke ngoba uyinkinga umuntu ophakeme. Namhlanje ngathi ungaba nento ethi Nkosi ngithobe, Nkosi ngiyayithoba phambi kwakho, Nkosi ngisebenzise iba nami Nkosi, engathi ungathatha umoya wokuphakama ulahlele lapha emuva ngoba umoya wokuphakama uzokudestroya wena futhi awuzodestroya wena kuphela, uzodestroya even your family nazo zonke izinto zakho. Cela siphakameni simene ngeenyawo. Ngaze ngawudabukela umndeni kaKhora. Khora ufaka umndeni wakho enkingeni, wabafaka entweni efanele abangeni kuyo. Bangakanani abantu abona uNkulunkulu ku-affecteke kuze ku-affecteke ngisho umndeni wabo ongakholwa. Sithandazela abantu kanti inkinga lo muntu osibizela ukuthi asiyothandaza uyena akhoze ukuthi babe nje. Wekhora shintsha indlela yokwenza wekhora. Cela shayela uNkulunkulu izandla ezinkulu. Asithandaze sithi Baba egameni likaJesu, Baba ngiyacela ngegama likaJesu Kristu ophilayo, susa Nkosi umoya wempakamo empilweni yami, ngithobise Nkosi, ngikulalele, ngenze izinto ezishiwa uwe nezinto ezifunwa nguwe egameni likaJesu Kristu ophilayo. uNkulunkulu namandla ngikholise kwababi, ngisuke eduze kwababi, basuke eduze kwami, abantu abazongi-influencer nge-influence embi basuse Nkosi eduze kwami. uNkulunkulu namandla ngiyathoba phambi kwakho ngaphambi kobuso bakho. Siphinde sishayele uNkulunkulu izandla ezinkulu. Ngicela ungakuvaleli ngaphandle, nanti ithuba mawukhona la
uthi ngiyamdinga uJesu, angikaze ngimamukele uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yami, ngicela uphakamise isandla sakho la ukhona, ngithandaza kanye nawe. Mawuthi inkosi ngiyakudinga Jesu, phakamisa isandla sakho la ukhona, ngikhuleka kanye nawe, ungasabi, phakamisa isandla sakho ungasabi. Awukazi mamukela uJesu, uyamdinga lo Jesu ukumamukela abe inkosi nomsindisi wempilo yakho, phakamisa isandla sakho ungasabi. Baba, egameni lika Jesu, uNkulunkulu onamandla, yiso inkosi uthenga uJesu. Baba, siyabonga umusa wakho ongaka nothando lwakho, sikunikeza udumo Nkosi, akekho ofana nawe, akekho njengawe. Simise Nkosi, siqinise ekukholweni kwethu, thatha udumo Baba kulesi sikhathi, sisaphuma, sigcine, sihlenge, sinakekele Baba, usibusise thina sonke ngabanye ngegama lika Jesu Kristu ophilayo, amen. Shayela uNkulunkulu izandla ezinkulu, nambe kahle uNkulunkulu ambusise egameni lika Jesu.